week lomntwana. Last month last week Yes, boss. Yes, boss. Boss, no. Sakwazi ukukhuluma manje. Sesimule manje. Sesimule. Kuningi mehlo. Ithi imali yami yala smart. Last week. Mahlangene zonke 70 rand. Kuningi mehlo. Kuningi. Sakwazi ukukhuluma manje. Awusakwazi ukukhuluma namanje. Sakwazi ukukhuluma namanje. Into yazi uboleke into yazi. Yazi uboleke. Ithi imali yami. Yazi uboleka ngisho. Yazi uboleka. Boleka into yazi. Uzawathi thi. Yes, boss. Yazi uboleka ngisho. Yazi uboleka ngisho. Sometimes we're gonna supplement. Yaboleka ngithi wena. Yaboleka Yaboleka ngithi. Uzayiphatha imali. Yaboleka ngithi. Ngiyaphatha manje. Yaboleka ngithi. Ngiyaxolisa. Boss ngiyaxolisa. Phule. Ngona simiyeke boss. Yabona lento le kuzoba engathi siyamhlukumeza manje. Mangathi ngimphule ne. Makesh. But ngiyayifuna within 24 hours. Ngiyayifuna imali yami. Mayibuye. Bene interest. Sayifuna baba. Besifuna sayifuna baba. Ungayibuyisa imali yami. Ubinge nje ungayibuyisa. Uzokhomba uzotshwala. Ngisambele ngiyo. Boss akekho serious. Akekho serious. Ufuna kimi iponti boss. Imponti lebo la kame. Uzana. Hamba la. Fuck off. Bye. Fuck off. Bona phuma. Ngiyaphatha feeling. Inde. So Amen. uNkulunkulu uyayiphendula imithandazo yethu. uNkulunkulu kumele sihlezi esontweni njalo ngesonto guys. Wonke umuntu owasona kumele simxolele. Sisesontweni guys. Yeah. Siyene Jehova. When 24 hours. Sasa lokho kusanga ungahleli.
ende boss umnqamula imlenze lo akayazi mjayeli anqamule yibo umlanze lento le. Ngokhala lakho le. Sacrifice nawe. ende boss kushoda lo Wena usebenzisa ihumbi yakho. Ucanga ukuthi mase kufake back uma ufake back la sakusapha. Sakusapha. We praise. We praise. boss baye We can hold each other. Just right now. I'm not scared. Mina ngikusabi. Angikusabi. Hey. Ukhamba umntana kabantu kanjani? Mina ngikusabi phela. Yo, angikusabi. Sande. Askies. ngathawuza wena ngathawuza wena ayizwa lengane. Yadede yakhulumani ke. wena Konzeni ke. wena nomwathina sasa lokusana Bow down. ende lo boss sasa lokusayo lo Kuhle ke lokho nikhumbuleni. Angisabi. And one by one when 24 hours. 24 hours. Sabe boys. Sabe boys. Mina somtshela uki. Abana Pusek. balekani ngasipayini nasemuva manje balekani manje Mfunele kithi. Nje manje yakuhlupha yashoble. Ukiki nayo izobe. Uzasuka sikasela. Waza. Chomi nayi. Sikasela la kula kubhale 1 khona. Pressa chomi ufonela Kiki. Hello Kiki. Ntwana ngagcina nini uthini mayini ukhala ngani ntwana? Kiki yazi ukuthi ubani uMaji. Ya uthe simthandaza and asikhona ukum-attack sisonke sidinga wena. Ngimthandaze ngaziphi? Uyangazi. Hayibo. Ukhuluma umbhedo mos nomuntu. Yeza ngasendleleni ezayo khulileka ngizomthola. Uzosithola la kubo uma nintwana zakhe lezi abantu. Uphethe into encane lona. Especially uTT. Into encane khulileka ngasendleleni ezayo ntwana. Master C. Ntwana sengithembe wena sithola la kubo. Ngifonela kanye nami. Okay, ngihlezi ngifonela ngaye. Ngoba ngamgcina kahle. Sijwayela kahle. Akangazi umntana lo. Siyebeka ifoni lapha endlini. Akangazi. Sesithembe njalo. Sisiyehleke. Isikhathi sakho. Alo Majilo, kuyaphela ngani? Sobona ngayo. Zimbele la. Angicula masiba. Oh, mhlanje. Lo.
ngamngenelela ke mina like ngithanda ukulabela anyakuzujwayela into amahleka ngamo 60 maybe selidwe amagundwane ungaso siphaphela ngamuza thithi ngikhahlala ngamiyeka chomi yangaze ngisho mase ngibeke ngephapha mangibeke ngephansi ukunaza ngishiyako intana ngafonela labaya base England abayakhumbula laba bathi yabo mangofonela nangu sengikhiphi ikhadi yabo yonke kubuyile tushaba kubuyila kana ngomenya uba yo Maji. Guys, ngifuni ngitshele ithi maji mbekele ngiphup manje. Ubhizi ngale nduku yakhe yakudala. Ngazosijwayela. Wakhomba iblanka le. Yeah.